ubuphelele media. Baba, Nkosi yamakhosi. Siyabonga Shembe oyingcwele wasezulwini. Musa wakho Nkosi ongabukanga ukuthi singabantwana. Weza nje Nkosi phakathi kwethu. Uba uzosiphilisa. Shembe oyingcwele. Ngiyacela uba ngidlule esihlabelelweni. Nami ngicela ingelosi uba ingelekelele yasezulwini. Sihlabelelo sama-47 u-47 ezulwini lakho Baba uyakhanya
Ngiyabonga kade sihamba sonke sengisele ngedwa. Ngiyocela sivule incwadi yezihlabelelo 78. Siqale verse lesithathu. Size sigcine lapha ngizothi amen khona. Isihlabelelo 78 verse 3. Esikuzwileyo esikwaziyo abasitshela khona obaba asikufihla kubantwana babo sishumayele kuso isizukulwane sishumayele kuso isizukulwana esilandelayo izibongo zikaThixo namandla akhe nezimangaliso zakhe azenzile kithi. Yena wamisa ubufakazi emzini wasekuphakameni. Wabeka umthetho eIsrayeli. Wasebeka umthetho phezu kwentaba yasentangakazi. Wayaleza obaba bethu. Wona ukuze bakwazise kubantwana babo. Ukuba obaba bazise thina izingane zabo.
ukuba isizukulwane esilandelayo sikwazi kuze kuthi nezingane zethu nathi sizitshele sithi abantwana abayakuzalwa kuthi isizukulwane esiyowulandela basuke bashumayeze nabo basuke bashumayeze ezabo izingane babeke ithemba labo kuThixo babeke ithemba labo kuThixo bangakhohlwa izenzo zikaThixo bangakhohlwa ilezi zenzo zikaThixo bagcine izimemezelo zakhe bagcine izimemezelo zezwi lakhe bangabi njengoyiso babo bangabi njengoyise isizukulwane esiphambeke isizukulwana esaphambeka esihlubukayo esahlubuka uJehova isizukulwane esingaqondisanga inhliziyo isizukulwane esingazange siqondise inhliziyo futhi umoya waso akholisanga kuThixo umoya waso awuzange ube nenkolo ukholele kuThixo abantwana amen amen bathini kithi baba basitshela ukuthi uShembe uNkulunkulu bathi asingasuki kuShembe ngoba uShembe yilo owasendulo yilokhu umhlaba wathi qheke emva komprofeti uEnoch wokuqala kulomhlaba waseAfrika kwalandela uMoses umprofeti wesibili okwakungabantu abamnyama baseAfrika emva kwabo kwazalwa uJesu noJohane labo ke bababulala bebulawa umbuso wamaRoma uJesu bambethela uJohane balinquma ikhanda lakhe uJesu yena bambethela ngomhla ka3 kuApril 1937 unyaka kepha uNkulunkulu wasikhumbula thina esinqulu zisobala ngo-17th century wabuka emhlabeni ukuthi njengalokhu uJesu bamkhwima kuleya ndawo angavukaphi wasefuna uJehova yedwa yase yaphuma impendulo wangena kukhokhokhulu wethu umzazela wamthuma ukuba esinyeni sakhe kuyohlala uShembe sakhunjulwa thina esinqulu zisobala sihlezi nobaba amakhosi ethu no mama bethu noma izwe ngaleso sikhathi laselirotshiwe ngoba nayo uJesu bambulala ngoba emnyama base beyithwebula insizwa yaseMelika emhlophe bathwebula nentombi yaseMelika emhlophe base bethi asikhonze laba bantu kube uMaria noJesu ukuze kusitheke lobu bukhosi bobu Nazareth kodwa uNkulunkulu ngoba sithanda nanamhla sikhona moNazareth nje ayahamba noJesu bamshintsha negama abulawa onke abantu bagcina sebesaba ukufaka ingubo emhlophe kuba ngamaNazareth kwase bevuka ke benza ke inkonzo yabo bathatha ubukhosi bonke buka Jesu babenza obabo sasa sikhohliswa ke kuze kube namhlanje siyabonga Shembe ukuba uvuke emhlabeni ubuyisela abantu endleleni yabo ngowenziwa umuntu nje omnyama akufanelanga
kubukelwa phansi ufuna uqhamuke ngale yandlela hayi angikho lapho ke bangcwele ngilapha ekutheni ke uShembe nathi wasikhumbula nathi kulelizwe lasenyakatho thina basitshela ukuthi baba uShembe wafika ngoApril ngo1935 ubaba mkhulu eqhamuka ngasetshanini waya lapha ngakulomuzi owafike wathi kulomuzi kukhona lo muzi igama lawo iLombo kodwa iLombo limithi impande yilapho futhi indaba eziningi owayikhuluma khona go baba bethu siyenza besixoxela wathi bantu abamse ngiyahamba niqaphela isikhathi umphefumulo uphuma ngasenyameni nesikhathi engiyawutshalwa ngaso ethuneni abayongikhumbula ngaleso sikhathi nami ngiyakubakhumbula wathi bantu abama ngisayokufika kwamngoma ezulu esho lapha esiba ngoba wayesephuthume buyele emuva baba ke bambona uShembe bangcwele kuthe emva kwakhe ngoba yathi inkosi uma ilapha emseleni ngikhumbula lendawana eyenhlonipho owathi kobaba uMbazini angisashongo nje ukuthi obaba okuyibona abazinsika zakulelizwe abasilethela kuNazaretha uMbazini noNkanini noMngomezulu noSikhakhane amen izona inhloko lezi ezaletha lobo buNazaretha size sibone nathi namhlanje ithi ke inkosi lapha yana isingenele koMbazini noma ngiyikha phezulu nje Mbazini ake niyobuka lenkomo enhlangabeza ngayo uJehova ukuthi iyaphila na kuthiwa baba bahamba bayoyibuka bayibona inkomo inonile nje inhle bangabona sici bathi baba asibone lutho wathi phindelani ayibuka kwaze kwaba kathathu ngathi okwesine bafika babona ukuthi ama hoofs noma inselwa zalenkomo ziphambene yaba isidalo base bayakusho kubaba mkhulu wathi ha uJehova akunikelwa kuye into enesici nanamuhla nawe lapho uhlezi khona mawufuna uyonikela kuNkulunkulu ngoba ukunikela kukuvuma kwabakini kuvuma kwenhliziyo uma imgoqo ingakuvaleli ngoba ukhona namabhadi othi mawuthi wenza izinto uvaleleke nje ufuna ukwenza okuhle kungenzeki uma bekuvumela khipha lenhle oyithandayo kube yona oyonikela ngayo kuNkulunkulu amen inkosi langa ke kwathi emva kwalokho inkosi uBhombela eseKhotheme sekuyinkosi langa yiyo ke inkosi langa eyafika ke yawuhlukanisa lo muzi yashiya iLombo emseleni yase iletha impande la ebheka abantu inkosi eKhotheme yalelizwe lakithi yamkhomba kwenye indawo ngapha ngenyakatho ubaba wahamba wathi hayi akusiyo le ndawo wase bahamba ke beyibuka ufuna ukubuka indawo
bathi abadala waze wafika kukhona isihlahla esilapha esomfomothi wathi umuzi kaNkulunkulu ulapha lesi sihlahla somfomothi bayasikhomba nabafowethu abanye abazi abadala ukuthi kwahlephuka igatsha uthi ke ubaba ilanga kwakuyingelosi ilwa noJakobe uJakobe efuna ukuthi ingelosi imbusise kwasho inkosi ngeke sikujike lokho yasiyahlala ke lempande bangcwele siyabonga Nkosi yamakhosi uma ngikhumbula ngisemncane la kufika inkosi inyanga ezulu ipulpit yakhona kwakuyi umbrella ibanjwa eneswa nje uNkulunkulu wethu ehlala khona lapho ngaphansi kwahamba sayibumba kodala kwaba yenkosi uThingo lomakhosazana yabumbeka ngamatshe yaba yinhle ngiyakhumbula nje amathayizi akhona baze bangihleka bathi ngiyakopola ngesilapha ke uma usinda phansi ukuthi uyakopola bathi nami ngiyakopola ngifaka amathayizi yayilapha ya siyabonga namhlanje uNkulunkulu ohamba nomkhumbi omkhulu uNkulunkulu ohlala ezitezi ngoba nangaleli yalanga egospel ngomhla inkosi iqala uvula umlomo ngangikhona yathi inkosi ngokwami maNazaretha ngifisa uba ibandla lithuthuke wathi futhi ngifisa ukuthi sigcine imithetho waze wathi angisho imithetho emisha kodwa ngisho yona le ekhona esontweni njengoba sithi amen nje siyayigcina yini njengoba sithi amen ngoba njengoba ngiguqile nje nithi ngiguqelele umuntu lo inkosi inyanga yezulu ufuna ukuyidlula leyo ndawana uthi nayo yasifika kuwo lo muzi kaBaba mkhulu okuthiwa yiLombo wasefika ehlukanisa ngoba amalombo ayesemabili wayesethi lapha manje sekuyoba isesibonisweni leli lombe lingapha eMpumalanga ngasolwandle sekuyoba iMpumalanga yasho njalo inkosi inyanga yezulu yasihlukanisela ukuthi sihlale kahle enyakatho amen ngiyakhumbula sisentabeni yaseNhlangakazi ubaba inkosi uThingo lenkosazana wasibheka wasibuka wabuka ubaba abaphambi kwethu wasethi maNazaretha lapha phakathi kwethu sesinabantwana baseNdlunkulu manje kukhona indawana esithi maseyifunda kuzwakala ukuthi akukho kahle ngoba sesinabo ngakho ngiyishintsha manje wasefaka u21 esihlabelelweni wathi ningabe njengawokhokho benu okhokho bethu abazenza khona inhliziyo zabo ngangikhona bangcwele inkosi uNyasi ngiyakhumbula ngelinye ilanga angikwazi shembe azi ngakubiza ukuthi ubani ngoba manje sengiyazi ukuthi nomzindlo wenhliziyo yami uyawazi
mina ngathi ngilele eNazaretha ekhaya ngabona unyazi selusegcekeni ngangaphuphi phela ngangesesibonakalisweni mayifika inkosi ithi mvangeli umvangeli wani wena aqala ngabheka phansi wathi mvangeli wonile hey angazange ukuthi ngafuna ngayifuna afuna nangasemaphaketheni ngacabanga izonwana zami kokheli ingcwele ngikhokhele kokheli ingcwele ngikhokhele emahlelweni aluhlaza uyawusinda moya wami emahlelweni aluhlaza uyawusinda wathi ekugcineni inkosi yathi umvangeli iminyaka ewu18 kodwa ubaba wakho nomama wakho abasinile ngamanye amazwi angafanele ngophakathi kwamaNazaretha ufanele ngiqale ngiyolungisa cha ngikhulumela nawe nje ukuthi ukwazi lokho isimanga ke ngasuka lapha ngibone lesi sibonakaliso sengibonisene nabafowethu ngihamba ngiyifuna inkosi lapha ikhona ayithole ethokozana afike ngakubeka lokhu ukukhuluma ngathola ukuthi inkosi yakwazi mina ngiyamsaba uShembe bancane ngiyawucela sidlule kuma prohibited noma amagayi siqale nje ngama-guide or informative Impalo 6 verse 2 Philip 2 verse 9 Exodus 3 verse 4 Genesis 3 verse 21 Zihlabelelo 149 verse 2 Awahluli 13 verse 2 Ezekiel 20 verse 39 Sambulo 7:13 Sambulo 4 verse 1 Amen Nkosi Baba ngiyawuthanda ngakepha wena ufihliwe ngawubona ifusayo ngalawa mfula uphiwana engina yeza kuwe ezosuka Isi
Ngokuba kufanele ukuba noma ngingakhuluma kakhulu bese sibuyela emthethweni sibone futhi nokuthi embhalweni uNkulunkulu emthethweni wakhe uShembe wayehambisana neBhayibheli. Amen. Noma iScript ezu8 zasuswe eBhayibhelini ezazikhuluma iqiniso wase kusala lezi script nje sika Enoch asikho nesikabani ngababana ngize ngiyofika ku8 kepha nje lezi ezikhona sicosha lokho okuyophilisa amaNazaretha. Mbhalo 6 verse 2. Verse 2. Khuluma kuba Israel uthi kubo. Khuluma kuma Israel uthi kubo. Uma wesilisa noma wesifazane. Ezahlukanisa. Afunge isifungo somNazaretha. Akafunge isifungo somNazaretha. Akazimisele kuJehova. Lo ofungile akayimisele kuJehova. Akazahlukanise newayini. Azahlukanise nenjemani notshwala. Notshwala ngabe ubukani noma amahewa abilile. Angaphuzi ubumuncu bewayini iningi. Philip 2:9. Nezwile bangcwele. Siyadlula nje la ukuthi cha mase uthatha isifungo uyazahlukanisa nalezo zinto. Amen. Philip 2:9. Ngakho uThixo wamphakamisa kakhulu wamnika igama elikhulu wasemnika elikhulu igama kunamagama onke kuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe abasezulwini nabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba. Amen. Iningi uyabona uma ungumNazaretha sibona sewuthandaza umile thina la kuleli bandla munye ohlala esihlalweni munye esimguqelayo asabe siguqela bonke abantu kodwa ngiqonda ukusho ukuthi kuleli ke lakithi siyaguqa sithandaza siguqile. Amen. Siguqe sangweni sicela ukungena siguqe sesilapha ngaphakathi sesithandaza. 3 verse 4 Exodus. Genesis 3:21. Yeah. uJehova sembonile ukuthi uphambukile ukuya kubuka. Jehova sebonile ukuthi uphambukile. uThixo wambiza ephakathi kwesihlahla. Wasembiza ephakathi kwesihlahla. Wathi Moses. Wathi ngilapha. Wathi ungasondeli lapha. Khumula icathulo zakho. Ezinyaweni zakho. Yebo. Ngokuba indawo omi kuyona. Ingumhlabathi oyingcwele. Amen. uShembe uNkulunkulu wethu wabantu abamnyama kusukela la ngisukele khona kuEnoch kuze kufika kuShembe akuphindanga kube khona abanye futhi alikho elinye ibandla ngaphandle kwebandla lamaNazaretha. Noma ngathi amen kancane vele ngikhuluma iqiniso khona. Alikho elinye ngaphandle kwebandla lamaNazaretha. Isihlabelelo 149:56 verse 56. Abangazazi ezindaba ngani bethanda ukuzizwa lezi namba
verse 56. No. Asking 46. Awufunde ngizwe. Abalungileyo mabathabe ngodumo. Abalungileyo abathabe ngodumo. Mahube ngenjabulo. Bahube ngenjabulo Ezinkukhweni zabo. kulezi icephu esihlezi kuzo. Amen. Sihlale iceshini hayi emabhentshini. Hayi ezitulweni ngoba sikhonza uJehova. Kondawo ethi uJesu wabahlalisa phansi. Bonke wabahlalisa phansi ngoba thina singabantwana bomhlabathi. 13 verse 2 abahluli. Akushashe. No 20:39 uHezekiah. Yeah. Lo mfula uphi wona no enginga yesabu yesusuka isisi no ibe muhle wakhona umuntu othile wasezona wasesisalweni samadala oyisizalo samadala ogama lakhe lalungumanowa igama lakhe uManowa umkakhe wayeyinyumba akazalanga wayengazali yathi ngelosi kaJehova yasibonakala kulo nkosikazi yathi kuye bheka-ke uyinyumba awuzali namzala kepha uyakhulelwa uzale indodana qaphela-ke manje ungaphuzi wayini notshwala yebo ungadli luso olungcolileyo yebo ngokuba bheka uyakhulelwa uzale indodana yebo impuco ayikubekwa phezulu isikele nereza akuyukuhlala ekhanda lakhe ngokuba umntwana ngoba loye mntwana uyokuba umNazaretha yilokhu ezalwa. Amen. Wena usigondelene isilevu. Wena isilevu usigondelene. Ngoba sewasithatha isifungo. Wathi ngumNazaretha. Uyazi ukuthi enye incwadi ithi unwele lwakho luyabalwa. Abanye bake bathi ziyoqoqwa inwele ziyasinda inwele mawuzifaka ephepheni. Usuhamba uyiqoqa lapho uyigunde khona. Ngoba mawufika ngale uyayifuna ushembe. Siyadlula Hezekiah 20 verse 39. Sheshisa. 39. Hayi nifunde nisheshe. Nina ndvika kaIsrayeli. Yeah. Njalo isho inkosi uJehova. Yebo. Ukuthi hambani nina nikhonze yilo muntu. Hambani nina nimkhonze lo muntu. Nikhonze umuntu. Izithombe zakhe. Nangasemuva. Yebo. Uma akukho kini ukulalela kimi. Amen. Hambani nimkhonze lo muntu nezithombe zakhe. Kusho ukuthi ifoto lele silifakile lisemthethweni. Ukhona uThapsile la. Udadewethu waseMangosi. Enye insizwa yayimshela lapha eTolo eMangosi. Ngoba zinhle phela izingane. Hey yazi ngiyasithanda lesithombe sakho. Uthi lona uma usithanda ngilandele. Ucabanga ukuthi useyamthanda ngalokho. Tingulandele siye ukuthi ayisiye esontweni. Uzosithola lesi sithombe.
wambuza sisi uyasifuna wathi yebo. Lensizwa yalayisha abantu kathi ilayisha abantu ngevan yasibalayisha abantu yasiyahamba yangakubo. Mayifika ngasekhaya ithola leli foto liyalela esihlahleni. Ngoba lesi sithombe isathi ngesicela kuleya ntombi. Manje sesize kanjani la? Wasaba ukusithatha wahamba wayekhaya. Mayelala ebusuku yafika inkosi inyanga yezulu. Yathi yewena mfana. Uthe uyangifuna usuyangishiya. Wema Nazareth akusengane kwa. Into yenzeke la kithi. Wasaba ukusithatha waze wayojika kule ntombazana. Hey, manje ngithema ngithi lesi sithombe ayosithola ngapha siyalela. Wathi hambe uyosithatha phela uNkulunkulu uzwile ukuthi uyamfuna. Wasesilanda. Omunye lona leli foto. Ziyafika insizwe ezimbili. Ziyabuka lapha endlini. Thola ukuthi udayisa ngotshwala. Ubekele leli foto. Umuntu owahlubuka la. Kodwa ubekile leli foto. Mayithi inkosi uzibona wathi ukhathele. AyinomNazareth ufaka eboxini. Wabeka eboxini ingubo ifoto likhona akasayi esontweni. So udayisa ngotshwala. Zase ifika insizwa. Zenza ungathi nazo zithenga utshwala. Ziphuza kancane. Baphuza bonke abaphuza base bayahamba wasala zona zombili. Zase zisala zemxokoxa ngama okaphu. Zamgwaza wafa. La geleza igazi lazofika ngasemnyango. Ifoto lapha ya. Esikhathi beqoqa yonke into bathi bayaphuma. Wasephuma kwakuyinkosi ilanga lamalanga. Wasevele yoma emnyango. Wababheka ngalawa amehla akhe niwaziyo bangcwele. Avela kubheka bese ubona wathi esiswini ukhona ukugoqanayo. Hayi. Bama waze wafika amaphoyisa babanjwa. Indaba ke zefoto no 2039. Asigcine ngabo ngesambulo 7:13 nesambulo 4 verse 1. Sigcine ngalezo. Laphendula elinye ilunga. Ya. Lathi kimi. Yebo. Laba bembethe okumhlophe bangobani na? Laba bambethe lezi zimhlophe obani? Bavelaphi na? Bavelaphi? Ngathi kulo. Yebo. Nkosi yami. Yebo. Uyazi wena? Yebo. Lathi kimi. Laba ibona abaphuma ehluphekeni okukhulu. Yibo laba baphuma abahamba ngezinyawo. Bambethe ingubo emhlophe. Bahlanza izingubo zabo. Yebo. Bazenza zibe mhlophe ngegazi. Mhlophe ngegazi. Lewudlu. Kusho nini amaNazareth? Mawungabuka emhlabeni abekho abantu abazinikela njengamaNazareth. Ngoba abanye bayahluleka ukuthatha lolu hambe sike simthathe sibheke entabeni. Nokhona ukuhamba nje lapho hamba ngeyawo esuka lapha esangweni engena la kubaba uhamba kanzima umuntu. Kodwa thina siyahamba nje siyandindileka. 4 verse 1 Sambulo. Emva kwalokho. Ya. Abona umnyango uvulekile ezulwini. Izwi lokuqala engalizwayo lali njengetilongo likhuluma nami lathi. Yebo. Khuphukela lapha. Ya. Ngokubonisa okuzakuvela emva kwalokho. Yebo. Nganginomoya masinyane. Ya. Bheka kwakhona isihlalo sobukhosi ezulwini. Bheka kwakhona isihlalo sobukhosi ezulwini. Nowayehlezi phezu kwaso. Owayehlala khona. Yebo. Wafana netshe lejesipha. Wayecwebezele emuhle. Nesadiso ngokubukwa. Yebo. Uthingo lwakhe lwahaqa isihlalo sobukhosi. Uthingo lwaselusihaqa isihlalo. Njengetshe isimadariso ngokubuka. Yebo. Wakhona ngasesihlalweni sobukhosi izihlalo ezingama-24. Kwakunezihlalo ezingama-24. Nangasehlalweni amalungu
ayishumi nambili yebo embethe ehlala embese izingubo ezimhlophe embethe ingubo ezimhlophe nemqhele yegolide efaka imqhele yegolide lesifakile kubeka wena waphuma esihlalweni sobukhosi wase kuphuma esihlalweni sobukhosi unyazi amen bangcwele ngenye imini khona la kulelizwe laseMpande kule ndawo kuthiwa yiKwaLulwane ngapha kwaLulwane uzofike ezamazama kusaphethe yona yakithi inkosi ngiyajabula uba nayo inkosi yami khona la thanini amen ngoba inkosi nansi kuseyindawo yayo ize yofika le kwakhona inkosi ilanga la kulomuzi waseMpande abantu babephuthuma la beze enkosini wayisuka lapha ke lo mama kwaLulwane ehamba nengane nje ecishe ifike lapho okhaya wathi mayethi nje endleleni wezwa ngento ithi wathi uyabuka inyoka enkulu yayiphakamisa ikhanda wathi lo mama weshembe ngomntanami yama kanjalo inyoka wadlula lo mntwana uma efika la eMpande baqonde enkosini baba hey sengisinde inyokeni icishe yasibulala lo mntwana yaseyithi inkosi kubusisa uma ubuyele emuva hamba ngale ndlela oze ngayo ufika ubuka ukuthi enyokeni kwenzekeni uma ebuyele emuva uthi la inyoka ivuke khona ubona ugodo kanti inyoka ivele yachokheka yaphela yaba ugodo yawoma kanjalo imsebenzi kaShembe ngeke ngikhohle ngeke ngasho kwaNazaretha ukuthi mina ngangenayo imoto kodwa ngayiphiwa uShembe eJudiya angisuka eGoli baba angisasebenzi ithi inkosi inyanga izolo hey hamba ufuna umsebenzi lokho kusekuncane ngithi baba abelungu yabanyanya manje ngangishayane nomlungu sasishaya nje amankomane asemdabula ngekarati wakwafa izibuko zabo abelungu basebengibeka ibhampari basebengikhipha ke emsebenzini sengibeka umnikelo wami etafuleni ngithi baba ngicela imoto wathi inkosi kubusise imoto yakho uzoyithola eGoli lokhu kufanele ngikuphinda ngoba into eyenzeka kimi ngathi mangisuka enkosini inkosi yayisanikisela etafuleni ngathi mangisuka nje enkosini nganyathela 1 2 3 inyathelo lesithathu ngahlatshwa ameva angihlaba ngaphansi ngathi azophuma ngaphezulu onyaweni ngalezo nsuku kwakukhona umshumayeli uMagubane owahamba esengumfundisi ngathi mangithi what was tall esibusiso ngakwata uba weseduze angazi ngizokwenza ngoba kwakubuhlungu ngempela kanti uqinisile uyazi uhlatshwa ameva wena ukuthi uthole isibusiso ngempela maNazaretha ngathi mangifika eGoli ngayithola imoto ayithenga nje ngemali encane ngabuya ngayo leyo moto yaze yaphela ngoba angithutha maNazaretha njalo wayisa ebuhleni ngiyakhumbula ngelinye ilanga nje yayike ngile kwenye indawo ezweni lakithi kuthiwa ikwahlaba ezimhlophe
sekuphela upetrol kodwa ihambe ngena petrol iziyofika emangozi. Awu Shembe uNkulunkulu. Ngazo lezo nsuku ngizokhuluma ngami, ngikhuluma ngoShembe. Ngale van ngangidayisa umhlanga. Nganguthatha la eSicabazini. Ngelinye ilanga ngiyafika lapha eSicabazini ngizofuna umhlanga kanti amakhosikazi asangene phakathi emfuleni ayawuphula. Base beqhamuka inyanda zifolile kukuhle. Uma beqhamuka ngiyabukela. Ngase ngashaya ikhwele ngathi cwe. Enye inkosikazi phakathi kwalamakhosikazi yathi unyoko lo. Ngabona ukuthi ngizoshawa la. Ulimi lesigodi ke lo. Unyoko lo. Mase befikile basondela ngoba ngangijwayele ukubhinqa ibheshu. Hey. Usitshayela ikhwele yami. Hayi mina sengiyabatshela ngithi ngiyabona nje banithutha umhlanga kanje. Uma nihlangana kuphuma noma isilwana sini la. Noma uhlangana nobani nje. Wothi weShembe. Uzobona ukuthi kuzokwenzeka. Banganginaka ngahamba. Emva kwami ngakusasa bayangena lapha eMpuzi. Uma bethi phakathi sebephuma kwaqhamuka ingulube ehlathi. Yathi yadlula yabaleka kanti kunogatsheni phambili. Uma bethi bayabuka, nangu ugatsheni. Hayi lo munye umama kuthiwa waqeda yonke into khona lapho. Uyabona mosinawe. Wathi lo munye hey. Kambe lokhu koChembe kwathini bashonile. Bathi ngokoChembe. Uthi lo wathi sithi Shembe wasekuphakameni. Uthi lingisa sha. Wase yalingisa lo. Wathi weShembe wasekuphakameni indlovu vele lalela yahusha indlebe. Yabaleka yangena ehlathini. Basinda kanjalo. Ubaba uNdlovu ngithi ukhona la. Umkhwe wami. Kade ngixoxela ukuthi khona la kulomfula ngapha phakathi. Bathanda ukungena bayifunela inhlanzi. Indaba kaShembe bangcwele kubo kaShembe kukude. Asikwazi thina. Uthi nezwa ngihalela ukuyodoba phakathi emfuleni. Kanti sebamloyile. Yasimbiza lento ehamba nomngane wakhe ngesikepe bangena phakathi emanzini. Uthi sebephakathi naphakathi. Wasethi kulona wavalele sathi hayi ubatshele ekhaya ukuthi mina sengiyahamba. Uhamba uyapi manje? Wavale wayiphosa phakathi esizibeni. Wathi nqumbu kwathi nya kwaukuthi kuphelile ngoNdlovu. Waphuma lona manje uyakhala manje hey nangu umuntu uziphose emanzini. Bathe bethuka babona nangu bamkhona into emphakamisayo. Uthi yena wathi phakathi emanzini amanzi agcwele esiswini. Uthi wabona isikhuni somlilo siza kuye. Phakathi emanzini siza lento masayiseduze yasiyabonakala ukuthi hayi akusisi isikhuni somlilo isiketekete isibani uma yethu yabona uShembe lo phansi emanzini hey uthi ufika umqulo phakamisela phezulu kwaukuthi kunabelungu abadobayo lapha base bemthatha bemphosa esikepeni bayomlahla phandle. Uthi wavuka ke ilanga seliyangapha ngoba amanzi ayegcwele esiswini. Engakwazi ukukhuluma. Ephefumula kancane. Wazi wakhuluma ilanga seliyangapha. Ukhona la.
ukhona wasinda Goshembe ngo-2015 ngacela enkosini ukuthi siphelezele amaNazaretha ayokwenza u14 ngale amakhosikazi enkosini uNyazi base bayahamba bawela ke bawelele eMozambique. Uma ngifika lapha eBorder ngithola insizwa ifake ibadge le bandla nje elinye nenye intombi nje eyayifaka ibhlukwe ufaka ifoto mina lo Nyazi liyalenga la esifubeni ngapha uNyazi ngapha ubaba mkhulu useyangixolodela lo muntu uthi hawo nalabo abantu bakaShembe baloko balibala ngamacala nje abasithandazeli isomiso singaka akunesomiso ngo2015 ngiyabona ukuthi kuqalwa mina ufuna mina ngikhulume ngithi ngifuna ukuvula umlomo ethi le nkosazana hawo uqinisile uyazi thina sathi masibuye eCape Town kwakhona umunye umama nje esasihamba naye wayelengisile naye kanje so uyangikhomba ke impela manje wayelengisile kanje naye ibhasi laseliginqika kathathu waphuma intombazana iphethe ithawula ushinansuka umuntu mayezophahlazeka phansi wayewela kule ngubo akufanga namunye umuntu ukuthi ibhasi laba igobongo sasinda sonke ngoba lo muntu wamemeza wathi weshare bangcwele ngiyawuvula manje umlomo nami uthi ngifuna ukukhuluma nami yathi lensizwa awuthule wena umazi uShembe awuthule sokutshela uzoke ngizwe uthi uyabona mina ngafa insuku ezu9 ngosuku lwe10 ngangiphuma ngiyongwatsho bangcwele uthi ngathi uma waphuma umphefumulo wase kuqhamuka ubaba mkhulu owahamba kudala ngo1935 uthi umzukulu sekakubulele ngomuthi kodwa masingaya kuShembe ungasinda uthi lona sizosinda kanjani kuShembe ngoba phela sengifile njengoba usho nje mkhulu uthi phela uShembe ukhona emhlabeni ukhona nalapha esikhona kusho ukuthi no baba bethu ngale bayaya bayocela kuShembe la siyakhona uthi asambe uthi bahamba ibanga elide uthi into engayiqaphela ukuthi uma uhamba usemoyeni awukhathali ungahamba uzofika eNgilandi njengeBhanoyi ungakhathali ngoba umoya kodwa uma usenyameni uma uhamba nje kancane ufika lapha esangweni usukhathele uthi thina sahamba sayongena phakathi olwandle kude kakhulu uthi safika endaweni sakhangwa izindlu eziwoguqa lezo zinto zijwayele ngapha kwaZulu lapha ngapha ngakithi azandile amen ezingamaqhugwana uthi sabona amaqhugwana amaningi wase kuthi welinye iqhugwana wase kuphuma lo baba ohlala esihlabelelweni uyamkhomba ke la efotweni lami manje isimanga salomuntu mayeza kithi uyayazi into engizoyicela ungakakhulumi yena uyazi ukuthi ngizothini wena uphelezela umzukulu wakho uzomcelela ukuphila kwakhe uzokuthola emhlabeni kuShembe osemhlabeni usethi lalela ke mfana wami uma ufika kuShembe wophatha imali emhlophe ekhalayo ungayiphathi imali yephepha le ekhalayo izolithetha icala lakho
uzowusinda. Uthi akakholwanga yena. Kodwa wabona sebehlehla nomkhulu behlehla kwathi mayisefika ekupheleni komfula, ekupheleni kolwandle. Umkhulu wakhe wanyamalala. Wasephaphama yena. Sikhathi ephaphama kanti bambeka phezulu kwetafula bayamgeza isidumbu. Bageza isidumbu sesiyongcwatshwa. Wasephaphama laba abamgezayo babaleka. Bathe umuntu babaleka kwasekusala nosebenzayo wasembuza wasethi amanzi uthi ngacela amanzi ngoba ngangomile kakhulu wasekhuluma wasebuyela ekhaya waphila uthi ke bathi mase ngisindile ngahamba kumfuna uShembe uthi wahamba wazofika eCuphu eGibisila kwase kuyinkosi uThingo lenkosazana wayithola inkosi inikelisa ibeka laba abangambethe ingubo ngapha eceleni kuwabambethe ingubo ngapha eceleni wasebehlangana ngamehlo wambona wathi woza la mayesondela uthi uphethe lomnikelo ongasiwo wephepha okhalayo kwase kuyahlangana ukuthi uShembe ukhona la nasezulwini ngakho umuntu maye lapha ayimisele kuShembe ngoba ayikho enye indawo Shembe nje thina baba yami nje ngisena baba ngisena mama thembele kuwe Nkosi yamakhosi noma ngingaba njani nje Nkosi kodwa ngowakho uzungikoshe noma amalanga bomhlaba esengithatha engiyise emahlathini ungibeke Nkosi entendeni yesandla sakho noma ngaba isaka nje onyathela kulo kulungile hey bangcwele ngenye imini khona insizwe esasisebenza nayo yasemachunweni uyabona uShembe angazi ukuthi uShembe singamfanisa nani thina sigcina ukuthi obaba basitshela ukuthi uShembe uNkulunkulu amen ngempela uShembe uNkulunkulu ngoba babe ngeke bambethele esewuJesu uma wayengenabo uNkulunkulu abuye avuke wavuka ngoba uShembe bazama ukumfuna einganeni ezineminyaka emibili kodwa bahluleka bangamthola uShembe wayesemdala eboshwe ngene emajele enzani kodwa kwabonakala ukuthi unguNkulunkulu lensizwe yasemachunweni sebanikezwe indawo induna yenkosi yakhona uthi hayi uzolima ugcine la nalo yana uzolima agcine lapha ya lo ngumNazaretha waselima ke ngoba kunencwadi uShembe asibhalela yona ethi lima ulinde kungonakala ukulimile nokuhlakulela wasegcina lomthetho lomuntu ukudla kwabalihlaza kwababuhle yaba nomona lensizwe ngumakhelwane yasimbiza hey wena bona utshela ukuthi ulima uzulime nendawo yami wathi le ndawo ngayinikwa induna le ndawo ngayinikwa induna manje wathi wena uzogcina la mina ngicine la wathi hayi wena mfana uyayisa wena yabona ngaze ngifike ekhaya nje usakhuluma lokho kudelela libambe lingashoni uthi lo noyibo
Ngolibamba ngashona kanti nguNkulunkulu. Wasehamba. Lena yayisihlala lensizwe ngomNazaretha. Uthethu obona nawo mafu. Sekubamnyama manje. Hawu, naku izulu elihloma mini la. Wasefaka umNazaretha. Laseqala uthe mayithi uyabuka wabona nanti into eyibomvu iyeza lapha kuye. Waphumela egcekeni wathatha isihlabelelo wathi nginazi khali. Nginazi hlangu. Wazokufikela igama lami. Igama lami seliyahlangulwa encwadini yokuphila. Yashaya lento yayoshaya phandle la ngamshaya lelizulu. Uthi manje uyabuka nali ilanga uqhamuka ngathi inhlamvu yelanga. Wathi shwele baba. Ushwele Nkosi. Awungifikele. Fikele wena baba. Alingahlangulwa igama lami encwadini yokuphila. Kwathi okwesithathu laseliyoshaya khona izulu. Thiwa le ndoda kwaphuma ulimi lwabalude lwaze lwafika enkabeni. Makhelwane wathatha uvaseline obasebona kuyasha lapha. Thatha uvaseline wagijima waya khona iNazaretha. Fika lathi awukwenza njani makhelwane? Wathi awungiyeke lenta. Kade ngithi ngibulala wena lenta. Wamsiza kodwa ngokunjalo. Ukuthi lolu lima libuyele phakathi wathi makhelwane ungaphindi uyenze lento. Amen. Jakobe 1:21. Sengiyavala. Nisheshise manje. Funa nje lo 5 minutes kuphela bafowethu. No Petro 5:2. Sheshisa. Ngakho ilahleni insila yonke. Ngakho sikuzwile konke ukukhuluma asilahle konke okubi. Nokubi okuvamileyo. Yebo. Nilamukele ngenhliziyo ethobekileyo izwi elitshaliweyo. Lonke lelizwe kade litshalwa enhlizweni zethu asililalele. Elinamandla okusindisa emphefumulo yethu. Liyosisindisa. Kepha anibe abezayo izwi. Kepha nibe abezwayo izwi. Ningabi abezwayo ngendlebe nje. Nazo ngendlebe nje. Nizikhohlisa. Bese niyikhohlisa. Ngoba uma umuntu elizwa izwi ngendlebe nje. Elizwa izwi ngendlebe nje. Angenzi ngalo. Uyafana nomuntu oyibukayo kusobakhe. Uzibuka esibukweni. Uyazibuka isuke yakhohlwa masinyane ukuba ungumuntu onjani. Amen. Petro uqala 5:2. Eyokugcina baseKorinte 6:1 abokuqala. Yalusana umhlambi kaThixo. Yalusana umhlambi kaThixo. Ophakathi kwenu. Phakathi kwenu. Nubonise kungabi ngokucindezela. Nami ngiyacloka ezulwini ukuthi ngisebenzisa la ekhaya. Kube ngesihle. Yebo. Kungabi ngenzuzo embi. Yebo. Kube ngenhliziyo elungileyo. Verse 8. Qondani. Nilinde. Ngoba usathane uyisitha kini. Uyahamba njengengonyama ebhodlayo.
ifuna engabadla iswela bona engabadla mphikeni niqine ngokukholwa iningi ngithe abaseKorinte bokuqala 6 wena yokugcina uSamuel 15:23 6:1 yeah ukhona yini umuntu kini ukhona yini phakathi kwenu umuntu onecala komunye onecala nomunye onesibindi sokumangala onesibindi sokuthi aye emakhosini noma aye enkantolo kwabalungileyo ayomangalela iNazaretha engamangali kwabangcwele lingathethwa khona lapha esontweni elekholwa icala anazini ukuthi abangcwele Yeah. bayahlulwa yizwe iningi bazwile abangcwele amen eyogcina uSamuel wokuqala 15:23 yeah shesha ngokuba ukuthakatha kuyisono sokuhlubuka amen ukuloya isono umuntu othakathayo ufana nomuntu ohlubukile afanele ukuba phakathi kwethu ngayilalela inkosi sise kwenameni ngonyaka odlule bangcwele unyazi lwezulu ithi maNazaretha isono esikhulu esokubulala umuntu ithi uyambulala umuntu bese uza lapha kimi uzothi hayi inkosi ngizocela intethelelo yokuthi ngimbulele ubani uthi ngizothi mina inkosi kubusisa kodwa akusho ukuthi mangithe inkosi kubusisa unacala uzoya esogweni kanjalo weba ngcwele niyazi uNkulunkulu umuntu umkhanda kanjani uNkulunkulu umkhanda kabuhlungu umuntu uqala faka uthando kwababili intombi nensizwa yothi uthukuzwe bayakhala noma kusuka ku right asazi ushaya isikhathi kuphela inyanga ezo9 uyabonakala lo usenje abuya yokhala kwenye indawo athule bese ukhala ingane siyaphuma uNkulunkulu semakhini umuntu wena ngeminithi sofuna ungikhwima lo muntu afe bese uthi uNkulunkulu uzokuyela Nkosi busise izulazo bephakathi amen Ubuphelele Media